Alikho elisho lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Umbalula uthi balimele ngomthethwa. Ziningi izinselelo emaphoyiseni kanti kusolwa izikweletu ngomfundo ozibulele. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi baqemeke udume lwengozi ngokudlula emhlabeni kobe yinxusa laseningizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa. Umbalula usho kanjena ngesikhathi evakashela ukuyobhonga emswaneni ekhaya lakubo kaNathi Mthethwa eMpangeni. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi basakhungathekile namanje ngokudlula emhlabeni kukalowo obeyinxusa laseningizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa. Umbalula ubeyobhonga emswaneni kwaMthethwa ubehambisana ke nabaholi be-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal. Silapha ke namhlanje sizoqala emswaneni sithi sizoqedisa amazwi ovelwano kumndeni wakanyambose nomndeni wakabuthelezi oshenge ngokulahlekelwa leliqhawe ebelinesidima igorha ngempela uComrade uNyambose iqabani lethu elisishiye singalindelanga enyanini ke into ukuthi sive ngokusweleka kaComrade Nathi lonto singumbutho namalungu ombutho ngobunye abo basebenze naye ngaphambilana nabo bebesebenza naye embuthweni sizive sityhafu. Umbalula uthi uNathi Mthethwa uzokhunjulwa ngokusebenza ngokumela umsebenzi wakhe ku-ANC nakuhulumeni. Nathi cannot be described in one word. He was a sweet human being but decisive. He was principled in a sense that when he has taken a stand, he will stand with it. He was not afraid of debate. He believed in political education that the ANC empowered him about. He was persuaded in many ways based on political education and his beliefs. Nathi, like all of us, we grew up in the ANC Youth League. Nathi was an organic intellectual. Selokuzwakala izindaba zokudlula emhlabeni kaNathi Mthethwa, abaholi abahlukene namaqembu ezepolitiki alokho engene njalo ekhaya lakubo kukaNathi Mthethwa ukuyoduduza kumndeni. Iqembu le-IFP nalo beliyobhonga emswanini. Uhlalo kazwelonke we-IFP uBlessed Gwala uthi akulahlekelwe kumndeni wakaMthethwa kuphela kepha nezwe lonke. Sizobhonga emswanini kanye nomndeni wakwaMthethwa olahlekelwe ngoba akuwona wodwa olahlekelwe. Inkomo ke zona ezilwaneni zonke izona ezikuveza ukuthi ziyazwelana yikho ukuthi inkomo ziyabhonga emswanini ma sokhona inkomo esihambile and then ezinye inkomo nazo ziyabhonga zibika khona lokho ukuthi usehambile wethu. Nathi sizokusho lokho futhi asizofuna lona udumo njenge-IFP asizofuna ukuyigqamisa kodwa sizokhala ngensizwa. uNathi Mthethwa kulindele ukuba isidumbu sakhe sifike eNingizimu Afrika sisuke eFrance ngolwesihlanu. Umbalula uthi nakuba begcwele kumunyu kodwa ke bazoba ke yingxenye yokumhlangabeza njengeqembu. It is very important and I think it's an important moment and I think it will be embraced as such and be dealt with with that moment as such by the leadership here in the province to respect the family and Unyambose as he come home kwaMbonambi. So that will be a solemn moment. Izindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwesaka Mthethwa. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fane Masemola utshele ikomidi lasephalamende elibhekelele ukusebenza kwamaphoyisa ukuthi umnyango wabo ubhekene nezinselelo zokwenyuka kobugebengu omhlobonhlobo ngenxa yokushoda kwemisebenzi ikakhulukazi eyalahleka ngenxa ye-COVID-19. uMasemola uvele okokuqala kuleli komidi eCape Town elandela izinsuku ezimbili zika Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Obehola uMasemola ngembuzo uNorman Arends umcele ukuba chaze ngesimo ngokusebenza kwamaphoyisa.
uMasimula echaza uthe ngaphansi kwengcindezi wabala nokuthi ukufudukela kwabantu kuza kuleli kwandisa isibalo sabantu bese kugcina kwenza amaphoyisa ashode ngeinsiza kusebenza. Policing is quite under pressure, and unfortunately the society look for everything from police. They expect if a child don't go to school, it's a problem of police. If the spouses have confrontation, where were the police? And so it's quite challenging. The policing of today can never be associated or described as the policing of 30 years ago. It's quite challenging and requires, of course, new ideas. And currently, South African Police Service, we are trying our best to cope with what we have, but we do have, of course, limitation of resources. Resources are not in abundance, and population and challenges are growing far more faster than what we have. Thank you very much. U-Arendse uphinde wabuza uMasimula ukuthi unalo yini ulwazi ngongaboni ngasolunye kuyokwenzeka phakathi kaMkhwanazi nosekela wakhe uSibiya ngenxa yombango wamadokodo okwathiwa wasuse esifundazweni KwaZulu-Natal ayehhovisi likazwelonke. uMasimula uphendule ngokuthi yebo wayenalo ulwazi kodwa uSibiya wayengenawo amandla ukuthi athuthe amadokodo esifundazweni KwaZulu-Natal engakhulumanga noMkhwanazi. Even myself, I can't just go into a province and say, no, I want that docket. What would be the reason? You must consult the provincial commissioner and tell him why you are doing that which you are doing. If the provincial commissioner is involved in a crime, yes, you might have a reason not to tell him. But if he's not, why would you then just get into a province and do it? It's not that to say if you are a deputy national commissioner, you have absolute power or authority on any detective in the country. Emva kwekhefu kube sekungena kugxilwa ngesikhathi kuqhamuka isinqumo sikangqongqoshe amaphoyisa uSenzo Mchunu osekhefini sokuhlakaza ithimba eliphinya amacala okubulala kosopolitiki. uMasimula uthi leyo mbiko wayithola esekhefini waphinde wathola ucingo lalivela kuNhlanhla Mkhwanazi wabesemphendula ngokuthi akanalwazi mayelana nokuhlakazwa kwalolu phiko. Yena wathatha isinqumo sokuqhubeka nokuphumula wathi lolo daba uzolibona mangabe sebuyele emsebenzini. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umndeni omfundi obenza unyaka wokugcina enyuvesi iUKZN eThekwini ozibulele ngokuzilengisa endaweni ehlala abafundi ezimele iStratford House usola ingcindezi yezikweleti kanye ke nokusatshiswa ngabathile njengokungaba ke imbangelo yokuzibulala kwakhe. Lokhu ke kuvezwe uThokozani Zungu onguyise walomfundi ekhuluma neziko lezindaba lapho ke edalule ukuthi bafuna izimpendulo ngalomfundi obezophothula izifundo zakhe ngenyanga ezayo. Usadidekile umndeni kaSibusiso Ndlovu othathe impilo yakhe ezindlini ezizimele ezihlala abafundi besikhungo iUKZN eThekwini. Ilungu lomndeni lidalule ukuthi ke yize bengenaso kahle isiqiniseko sembangela kepha basola ingcindezi ngezikweletu kanye ke nokusatshiswa abathize. Masithi siyafika umntanami uyikhungile eseshonile izathu abasazi ade besondelene naye bathi wavalelisa nje emva kokubuka ibhola wathi hayi usayophumula wathi komunye hey mhlawumbe ekseni nozokunye so wahamba kanjalo. So safonelwa ke umuntu adezwana naye washo kuye ukuthi khona inkinga kanayo kodwa wangafuna ukuyichaza inkinga ukuthi yini. Wathi ngeke itshele umuntu ngoba mayimtshela kwayena lo wesifazana uzomthatha kancane. Qhamuka abanye abahlala naye bathi bene pressure yekweletu lezi kweletu esingabanga ngicela izona ukuthi ubekweleta abani. Waqhamuka ukuthiwa ongomunye futhi wabahlali bakhona eResi wazothi bawu4 bakweleta imali engango 23,000 angazi noma ngamashonisa lo mashonisa abangamvezanga futhi ukuthi ubani. Lo ke manje ezokuthi kusho ukuthi ngoba lo ezothatha isinqumo kanje umntanami wayibulala kusho ukuthi ube threatenishwa
ngoba efonini yakhe kunalokho lokhu kuthiwa kanti indoda ukhokha nini, indoda kungakubolekela imali ini yabo. Lesigameko esinyantisa igazi kubikwa ke ukuthi lo mfundi usenze kwelinye ibloho elihlala abafundi besifazane njengoba ke behlukaniswe ngokubulili kwaziseke lona kaliphithizeli. Kuvele ukuthi ke ubefunda ngomfundaze nokwenza ke ibadide ezikweletu. Ubenza unyaka wesine, unyaka ka4. Ubeqeda ngenyanga ezayo ngoNovember i4th year yakhe. Ubezograde ngoApril. Ayibesilindele nje likhulu owami ubesezwa ngitshela ukuthi angiyeke ngihambe ngogada umuzi ekhaya uzosupporta yena. So ke sekuyadideka mase kanje. Okwamanje kusenzima kakhulu, kunzima ngisho ukumukela. Kusenzima kakhulu. Kunzima kakhulu. Ngoba into esisilula silethe efihleke okunye nokunye kuzoza ngemuva. Kodwa ke manje nakho sibona futhi ngene ezinye zeinkinga ke manje ngoba sila kwaAfbobo nje. Sebezositshola ukuthi wakhanselwa manje sazi ke mayise khanseliwe kwase kufakwa bani ekhanselelwana asazi sisalungisa lolo daba nje. uZungu uthi ke izinga lokuzibulala kwabafundi kulezi ikhungo selidinga ke umkhuleko. Ngathi nzima kakhulu asazi noma kudingeka umkhuleko ngoba phela izingane ziyayibula inyanga phela inansi yade iphushana uzashona wafika wayixoxa futhi kwayena lento ekhaya ukuthi hey ade bephushana kanje awu mina bengeke ngikwenze lokho ngoba phela bengaphika mangiphushe leyo ntombazana yabo asazi noma sothi idemon elikhona noma kunzima nje kunzima kahle idinga umkhuleko nje kahle ya ama rest njani inkinga noma ingoba mhlawumbe ziyalimala izingane ingalandwa noma ziyalandana asazi kodwa nje umkhuleko uyafuneka wona. Abesikhungo basiqinisekisile lesigameko ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Uthi uzizwa ungaphephile umndeni wentombazane eneminyaka eli-17 ubudala okusolakala ukuthi yadlwengulwa ngowesilisa oyiphoyisa. Laba ke bathi bathola umbiko indodakazi yabo isasesibhedlela njengoba yadubuleka ngesikhathi kufika amaphoyisa esigangeni lapho yayidlwengulwa khona. Bathi intombazanyana le yabanjwa emgaqweni ebusuku izihambela nabafana abane efunda nabo yaseke ithathwa yilona wesilisa. Abafana baphuthuma emaphoyiseni ePlesisleya eMgungundlovu. Isathukela intombazane eneminyaka eyi-17 obudala okusolwa ukuthi idlwengulwe ngowesilisa ohlonzwe njengephoyisa. Mayilanda udaba ithi yadlwengulwa ezikhawu eziningi esigangeni ebusuku. Mhlambe usahamba isikhathi mhlambe kwabe isikhathi eside. Kwabe isikhathi eside ngempela mhlambe 3 hours baphela. Ehleli nami even ngisho qhamuka umuntu ezodlula cause indawo yokudlula abantu. Qhamuka umuntu ezodlula uyamvimba mkhombe ngesibhamu wasiqhumise. Amaphoyisa aqhamuka abantu abazongisiza but mina ngawabona yena akawaboni ngoba wayesaqhubeka nalento ayenza. Ekwaboneni kwamaphoyisa ngisaba ngisho umemeze because angani amaphoyisa patrolayo yini mhlambe because nje angazi ngayitshela ukuthi mhlambe awezile mina ngisaba ngisho umemeze. Suke lapho avela abudilika amaphoyisa ngabona seza ngala ngakuthina kanti bazovela bangimemeze ukusabela kwami ukugcuma kwakho ubhuti usekhokha isibhamu usedubula amaphoyisa namaphoyisa siyambuza ukuthi uzoyimela lento enzayo. Umfowabo weSisulu uthi sibahlukumezile lesenzo. Zizosi very powerless. Asinamandla. Sekusizandleni zomthetho ukuthi kube uwona isilwelayo njengamanje. Kube uwona isilwelayo. Ukuthi mkhulude angazi nokuthi ngathi akusiyindoda umuntu owenza kanje. Akusiyindoda. Umuntu osilisa nje thizeni ngamele ngabe baroma around la eminyango. Especially ngamele ngabe bona abantu esibabekile ukuthi bavikele umphakathi. Owenhlangano iLifeline uthi kuyashaqisa lokhu. Kodwa ubhlungu kakhulu okutholakala ukuthi kanti lo muntu obedubulana namaphoyisa naye elinye lamaphoyisa asePlesisleya elidlwengule lo mntwana kuukuthi ngalelo langa lalingayigqokile uniform okuyindaba ezishaqisa kakhulu njengoLifeline ngoba uma senza ama talks emphakathini sitshela kakhulu abantu ukuthi uma uhlukumezekile
ngodlame lo lesithi gender based violence noma udlwenguliwe umnyango wokuqala ofanele unokhe kuwona uyocela usizo amaphoyisa sidumele sishaqekile ukuthi lo mnyango umphakathi otshelwa ngawo ukuthi awuye kuwo kanti lo mnyango futhi unabantu abadlwengula ingane ezincane kanjena okushaqisana kakhulu ukuthi kuyavela manje ukuthi akuyona ingane yokuqala la idlwengulile leli phoyisa khona enye ingane na 15 ayidlwengulile ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kuwo lo nyaka njengoba ku 2025 sibonile ukuthi eplaces le kukhona amaphoyisa asebenza ngobuqotho ngoba oza kwabo laba bambophile kanti laba bathi bafuna umthetho udlala indima yawo. Bengifisa nje ukuthi aboshwe uDilika Jele angayitholi bail because ukuthola kwakhe ibail angazi ngempela ukuthi ngizophila kanjani njengoba ngisaba kuyimanje ngaphakathi shuthi kuzobe sekuphelile ngami. Siyafisa ukubona ijustice yenzeka siyafisa ukuthi lo liphoyisa lingadedelwe ejele. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dobeng semgungundlovu. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamba phambili namhlanje. Umbalula uthi balimele ngomthethwa ziningi izinselelo emaphoyiseni kanti kusolwa izikweletu ngomfundo ozibulele. Kuthandazelwe ukuphepha kwamaphoyisa, ukuthula kanye nokuzwana kwamaphoyisa njengoba ke kuqhubeka umcimbi womklomelo wamaphoyisa asebenza ngaphansi kwesifunda amajuba. Lo mkhuleko ke uhlelwe njengoba sekusondele isikhathi samaholiday kaZibandlela kanti ke kuye kuvele ukuba ke indawo yaseNewcastle ngaphansi kwesifunda amajuba iba nobugebengu obuningi. Umajor General wamaphoyisa eMajuba uFred Alexandra uthi bazokhulekela ukuphepha kwamaphoyisa. Njengamaphoyisa sihlangane nomphakathi sihlangane futhi ke nabafundisi ukuthi ke njengoba silana sikhulekele amaphoyisa la enza umsebenzi onzima kangaka sikhuleke futhi sikhulekele amaphoyisa lana ashone emsebenzini sikhuleke futhi ke nomndeni ngoba iphoyisa lisuke liphuma emndenini linomndeni walo yabona senzele ukuthi nomndeni uthole leyo support and sikhuleke futhi ukuthi ke ngecrime eyenzeka la eMajuba ukuthi ke uNkulunkulu akasize ngoba siyayidinga idivine intervention ngaso sonke isikhathi mesenza lo msebenzi ngoba lo msebenzi unzima kakhulu. Uqhube ngokuthi njengoba sekuzoqala isikhathi samaholiday bazobe besebenza ngokuzikhandla kanye nezinhlaka ezahlukene zokuphepha. During the festive season, yes, we as the South African Police Service in Majuba, we expect an influx of abantu abazosuka eMagoli ngoba obaba abaningi they are working eGoli nabofethu nodadewethu they'll be coming back home abanye basebenza koThekwini yabona ayindaweni lama cities amakhulu bayabuya beze emakhaya okwethu sizokwenza sure ukuthi ke emgwaqeni baphephile emgwaqeni soba nama road blocks emgwaqeni yonke senze ukuthi bayaphepha sobheka imoto futhi ukuthi imoto ehamba emgwaqeni zihamba kahle emgwaqeni semthethweni sizobheka futhi ukuthi ke khona lento ye human trafficking ne drug trafficking sobesibheke nalokho okumqoka futhi sizobheka nalokho kwezibhamu ezingekho emthethweni. Ubesenxusa ukuba umphakathi wakhele isifunda Majuba ukwazi ukusebenzisana namaphoyisa uma kukhona izinto abazibonayo. Kodwa socela futhi nomphakathi uthi ke mebebona ama incidents athize enzeke emphakathini awasiluma indlebe njengamaphoyisa sizokwazi ukuthi ke sisebenze njengamaphoyisa ngoba okunye sikutholayo msasazi ukuthi ke abantu bayashutha zonke lezi zinto ezimbi ngaba ngaleso sikhathi beshutha ba-inform amaphoyisa bese uyakuthola sekulapha ku-social media nanga umuntu wabantu ushaywa abantu kuze kuphuma umphefumulo kanti ngaleso sikhathi bebembona ukuthi nango attack wabantu bafonela amaphoyisa sikwazi ukuresponda as amaphoyisa sikwazi ukumnceda umuntu ukuthi umuntu aphile. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Umsunguli omcimbi wezindondo i-The Next Billionaire Awards uLungile Mbili
uthi ufuna ukuvala igebe phakathi kosomabhizinisi abancane kanye nabathengisi abakhulu ukuze ke imikhiqizo yabo bekwazi ukuyifaka ezitolo. Umbili usho kanje namuhla ethula umbukiso wosomabhizinisi i-The Next Billionaire Business Expo nezobanjelwa ke egama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe ngenyanga uZibandlela. Osomabhizinisi abahlukene ngaphansi komasipala wesifunda ugu bazoba nethuba lokukhangisa imikhiqizo yabo kubadayisi abakhulu kumbukiso obizwa nge-The Next Billionaire Business Expo. Umlando Creatives namhlanje uzolonja The Next Billionaire Business Expo and si-announce nama nominees of the Next Billionaire Business Awards. So Next Billionaire Business Expo ila sihlele khona uhlelo lokuthi sifuna ukubridge the gap between the SMEs and the retailers because osomabhizinisi bakhulile kakhulu kodwa inkinga ama products abawekho accessible. So sihlele ukuthi ke asihlanganise osomabhizinisi nama retailers with ama setters azobabanikeza ama masterclass bezokwazi ukuthi befunde ukuthi yini edingakala ezitolo ngoba mawungabheka kahle umsakazi lento yokuthi kunzima ungene ezitolo into enzima i-compliance. So yingakho sithi ke ama retail sitters awabafundise ngokuhlukana kwabo from agri-sitter from F&P sitter ngokuhlukana kwabo nje no wholesale and retail sitter. Ngomhla ka4 kuDisemba sizobe sine expo and ila kuzobe kwenzeka wonke lo msebenzi bese kuthi ngomhla ka5 Disemba sizobe sine Next Billionaire Business Awards. Kumnandi kakhulu ukuthi ke si hosta the 6th annual. Ongumsunguli walomcimbi uthi kuningi abakwenzayo ukuqinisekisa ukuthi labo somabhizinisi bakulungele ukufaka imikhiqizo yabo ezitolo ezinkulu. Ngoba nje siprepare iBusiness Expo sike sahlangana nabanye omasipala abaphansi ko-Ugu District sikwazile ukuthi siqale senza ama-activation with i-partnership with omasipala emzo abantu sesiyenzile kodwa umdoni nomzumbe sisazowenza khona ama build up. Inhloso yokwenza ama build up is to make sure ukuthi we select those businesses aba ready for retail. Bahlukile kosomabhizinisi khona basakhula khona sebekhulile khona sebedinga imarket. Ingakho senzele umcimbi loyo and ngonyaka ozayo sihlele ukuthi sizoba nabo somabhizinisi bonke abangaphansi kwe-Eastern Seaboard. Ngokwamanje nje is only Ugu kodwa ama representative awo wonke ama districts under Eastern Seaboard azobe khona. Kanti lo mbukiso wosomabhizinisi wesekwa umasipala iRenkonyeni. Umcimbi lo esihlangene ngawo la namhlanje nesokwenza ilaunch yawo uhamba ezinyathelweni zethu njengane Renkonyeni la khona esine Virgin esebiza ngokuthi i2036 Virgin. Ku2036 Virgin into esikhuluma ngawo la ukuthi sifuna ukwenza le ndawo yase Renkonyeni ibe indawo yezivakashi lokho sithi phecelezi is a prime tourist destination. So uma ngabe ke sinomcimbi onjengana lo umcimbi lo ozoheha abantu basondele kuyona le ndawo kusho ngamanye amazwi asivelanga nje sawukotela lo mcimbi kodwa siubukile ukuthi ngabe lo mcimbi uyasenzela inthina lento thina esifisa ukuthi asiyenze. Isekela Meya uShange uthi banazo izinhlelo zokuxhasa osomabhizinisi abancane. Akhona ke nama funding esiyaye sibe nawo njengamanje ikhona nje ifunding esizoyikhipha okuyifunding yabantu besifazane siyayisebenza ngokuthi ifunding ye women in business ngamanye amazwi iqondene ngqonje nabantu besifazane leyo funding into engiyithanda kakhulu kuyona ayibhekile kakhulu umuntu osevele osenalo ibusiness kodwa nomuntu one idea nje ibusiness lokho esibiza ukuthi it's a viable idea lo muntu uyakwazi ukuthi ayi-applyele bengithi angithinte nje ezimbalwa kodwa aziningi izinhlelo esinazo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisegama lakhe. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamkeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamkela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Umbalula uthi balimele ngomthetho. Ziningi izinselelo emaphoyiseni kanti kusolwa izikweletu ngomfundo ozibulele. Kuleli qophela ke singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli li-17.14 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.98 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.96 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$4,038.12 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$66.25 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo.
Umbiko yinsele yashiya kubagijimi be-Comrade Marathon Association CMA ngamafuphi imemezela ke ukwenyuswa kwemihlomulo ezohlonyulwa ngabazokwenza kahle emjahweni i-Comrade Marathon wangonyaka ozayo ozogwijinywa kwenyukwa kusuka ke eThekwini kubhekwe eMgungundlovu ngomhla zili-14 kuNhlangulana ka-2026. Lokhu ke kudalulwe ngabe CMA kulesithathu e-Comrade Marathon House eMgungundlovu. Lo mjaho ke webanga elide ozobuhlanganisa iminyaka engu-99 wasungulwa uquketheke isizumbulo sika 8.19 million wamarandi okushokwe ukwenyuka ngo-10% emhlomelweni yanonyaka. Umgijimi ke ozodla umhlanganiso kwi-Comrade Marathon yangonyaka ozayo uzoguduka no-925,000 wamarandi. Lena ke imali engaphezulu kwehlonyulwe uTete Tijana noGeda Steins engu-875,000 wamarandi abadle umhlanganiso ngokwehlukana kwi-Comrade Marathon yanonyaka kusuka ke eMgungundlovu kubhekwe eThekwini. Le mklomelo ke ibalane bonasi ka-605,000 wamarandi kanye ke no-550,000 wamarandi kwabesilisa nabesifazane yokwephula amarekhodi noma ke abeqoshwe kwimjaho edlule. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama indlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile